Jesu Kristu. Uma isono sewukhishiwe kuso ngamandla egama lika Jesu, seliyaqaleka manje iBhayibheli lithi akusenguwe ophilayo kodwa ngoKristu Jesu ophila kuwe ngaphakathi. Awunikhona kodwa bakithi ebusuku bese uPaul konke lokho kubekade kuyinzuzo kimi ngakushaya indiva, ngakulahla noma kumqoka, noma kungenza ngishayelwe izandla, noma kungenza ngibe nemali, kodwa konke obekuyinzuzo ngenxa yesono uthi ngakushaya indiva ngenxa yokumazi uJesu. Asikhulumi ngokuya esontweni, sikhuluma ngokwazana noJesu. Asikhulumi ngokuzalelwa esontweni, sikhuluma ngokwazana noJesu. Awukubeka indaba uma lesono sesisusiwe kuwe, nikhona kodwa ibandla nababa. Uma lesono sesisusiwe bese ke ethi uPaul Paul uma navuswa kanye noJesu Kristu, nina senikholwe egameni lika Jesu. Ulamanda khatha nina nahlanzwa ngegazi lika Jesu. Anisathembeli egazini leinkomo, anisathembeli egazini leimbuzi, anisathembeli egazini leinkukhu, kodwa nithembele egazini lika Jesu. Leli gazi alibonakali ngamehlo enyama, kodwa amadimoni ayalibona. Leli gazi alibonakali ngamehlo enyama, kodwa uSathane uyalibona. Uma ufuna izono zakho kuye, igazi lika Jesu liyahlambulula. Izono ziyahlanzwa ngegazi lika Jesu. Noma kade ushintsha amadoda left and right, uma sekufika igazi lika Jesu amadoda left and right ayasala. Utshwala buyasala, ukuthakatha buyasala, ukuhambamanga buyasala, ukuphara buyasala, ubugebengu buyasala. Sekufika amakhekama lika Jesu, sekufika amakhekasi lika Jesu. Leyakho yongena ngesonto enkonzweni buye ezolweni zakho, akusilo leli uJesu akakuselayo. Nembirimind abantu bakule ndawo kunamadoda nabesifazana abalibamba ivangeli, balibamba bethukwa, beshawa, baqwaswa even amafamily zabo, kodwa balibamba ivangeli. Eswalala alingafeli ezandleni zenu, eswalala lingafeli ezandleni zenu, eswalala lingafeli ezandleni zenu, eswalala lingafeli ezandleni zenu. Ngiyamemezela as a prophet, swalala arise, swalala shine for the glory of Jesus Christ is upon your life. Kumnandi masekuhlatshalela, kodwa sezahlanzwa inizono. Wase khona ngenkathi amaGibhithe ebona uIsrayeli ephuma eGibhithe ezwe lesethembiso lithi uIsrayeli waphuma ehlabelela kamnandi, ushawa ingintali kamnandi. AmaGibhithe engamazi lo nkulunkulu, engatholelwa kulo nkulunkulu, kodwa amaGibhithe azibona esephakathi kuIsrayeli ngenxa yokumnandi bokuhlabelela.
Kwaba sengathi namaGibhithe analo uNkulunkulu. Kanti noma sihlabelela noIsrael. Kodwa wangatholani noNkulunkulu wakwa-Israyeli. Oh, shout hallelujah. Amen. Hey, ukuthi uthandaza nathi akusho ukuthi izono sesathethelelwa. Yibona abantu abadala inkinga emasontweni. Abajoyine emasontweni kanti izono ayivunywana. Izono azilahlwa.